ngibingelele nami bathandwa egameni lenkosi. Ngicela sivule emabhayibhelini ethu encwadini kaMathewu chapter 10. Sile series yokubhalansisa izinto ezithize esijwayele ukuyigcizelela ekukhanyeni, kodwa ekungase kube nengozi yokusinikeza isithombe esisona noNkulunkulu uma zingabhalansiswanga nezinye imfundiso. Saqala sakhuluma ngendaba yenhlupheko. Siyathanda ukugcizelela ukuthi uNkulunkulu uyayivumela inhlupheko, kodwa-ke sakubhalansisa lokho ngokuthi uNkulunkulu omuhle okuthandayo ukwenza okuhle ey'mpilweni zethu. Last week sakhuluma ngendaba yemkhuleko. Siyathanda ukugcizelela ukuthi uNkulunkulu kuyenzeka angayiphenduli eminye yemikhuleko yethu, kodwa futhi kubalulekile ukwazi ukuthi lezo zinto zama-exceptions uNkulunkulu ufuna silindele ukuthi imithandazo yethu iphendule uma siyiletha kuyena. Ufuna simazi kanjalo futhi silindele ukuthi abe njalo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma sibhalansise le mfundiso yokuthi iy'mangaliso leziyana esasiyibona zenzeka ngesikhathi sabapostoli, siyagcizelela ukuthi asingayilindeli ukuyibona zenzeka ey'khathini zethu, kodwa nalapho ingozi ebakhona ukuthi abantu bangabona sengathi uNkulunkulu useqhelile ebantwini. uNkulunkulu akekho eduze nathi ngendlela ayeseduze ngayo noPetru noJohane, mhlawumbe noMoses ngesikhathi imangaliso isenzeka. uNkulunkulu akangeneleli ey'mweni zethu, akangeneleli masixakekile, akawavezi amandla akhe la simdinga khona. Leyo mfundiso inayo ingozi yokwakha ukucabanga okunjalo kumuntu. Yilokho-ke ngifuna ukucorrecta namhlanje noma ngikubhalansise ngezwi kaNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma ukuthi uNkulunkulu uhleze esebenza ey'mpilweni zethu noma esebenza ngendlela efihlekile. Negama ejwayele ukusetshenziswa kuthiwa i-providence, okuchaza ukusebenza kukaNkulunkulu, kodwa hhayi ngendlela egqamile yey'mangaliso esebenza nje ngezinto ey'jwayelekile, kodwa yena uyasebenza. So masithi uNkulunkulu akasasiniki isiphiwo sokuphilisa abagulayo, uNkulunkulu akasasinikeza isiphiwo sokuvusa abafile, isiphiwo sey'mangaliso, ukwenzeka izinto ey'ngajwayelekile eziy'hlola ey'ngenzeki ngamandla abantu. uNkulunkulu akasasiniki ngisho nesiphiwo sokukhuluma ama-language esingawafundanga. Masigcizelela yonke leyo nto, ungezwa sengathi uNkulunkulu sithi useqhelile ebantwini, ngoba uNkulunkulu usondele mayenza imangaliso. Ufuna ukukuvezela ukuthi kahle kahle le ndlela uNkulunkulu asebenza ngayo manje kithina iyona ndlela engcono kuney'mangaliso lezi uNkulunkulu ayezenza for i-purpose ethize. Awufuna-ke ama-point engifuna ukuveza leyo nto ngaphansi kwawo. Okokuqala, ngifuna ukukhuluma ukuthi uNkulunkulu unakekela wonke ama-details aphathelene nemizimba yethu. Uma abantu bekhuluma ngey'mangaliso, isikhathi esiningi basuke bekhuluma ngezinto ey'mbili: iy'mangaliso ekuphilisweni kokugula kwabantu, imangaliso eqondene nokuphila kahle emzimbeni. Okwesibili, bakhuluma ngey'mangaliso ey'qondene nokuthola ezomnotho noma ukudla, ungathi ukuphiliswa nokondliwa komzimba. Lezo y'mangaliso abantu abahamba bayoyifuna nala kuthiwa ziyatholakala khona. Bafuna ukuphila ey'fweni zabo, bafuna ukudla ngoba belambile imisebenzi yamabhizinisi, kucishwa kwey'kweletu nalezo zinto ey'njalo. Makuthiwa wozolanda iy'nto zakho, suke kushiwo lezo zinto ey'mbili isikhathi esiningi. Ngifuna ukuthi kuwena uNkulunkulu uyawunakekela umzimba wethu, wonke ama-details. Okwesibili, uNkulunkulu uyasinakekela ngakwezomnotho noma ezokudla okwey'dingo. uNkulunkulu u-involved kakhulu ekuyenzeni leyo nto. Okwesithathu, ngifuna ukubala ukuthi ekusebenzeni kukaNkulunkulu akusho ukuthi azikho izinto ayisebenzisayo. Ngifuna ukugcizelela lapho i-role kufanele siyidlale uNkulunkulu esebenza ngaleyo ndlela asebenza ngayo, sibiza nge-providence.
bese nithi ukugcina kuyenzeka every now and then singazelele singalindele uNkulunkulu angenelele ngesimangaliso ngoba phela uNkulunkulu sizoletha leyo balance then esijwayele ukufundisa ngalo. kuMatthew chapter 10 verse 29 kuya ku31 isithola lamazwi. Akuthengiswa yini imizwilili emibili ngendibilishi na? Nokho akukho namunye oyakuwela phansi ngaphandle kwemvumo kayihlo. Kepha nani zibaliwe zonke inwele zekhanda lenu. Ngakho-ke maningesabi, nina niyayidlula imizwilili eminingi. Akuthengiswa yini imizwilili yinyoni ezincanyana, cabanga onzede. Yawazi onzede masuke isothini ngesingesi konke. A very small bird. Cabanga inyoni encane kunezo zonke inyoni ongayicabanga. Indibilishi imali encane nayo yonke imali ongayicabanga. Angazi noma sakhona namasenti manje. Kodwa usheleli ishuma isabona lezo imali. Inyoni encanyana idayiswa ngemali encanyana inevalue encane akho umuntu onendaba nayo kangako. Awuyimisele ngisho ukuyithenga le nyoni ongayifuni ngisho njengepet laba bathanda ukugcina izilwane samapet. Uthi nokho uJesu lokhulumayo, nokho akukho namunye oyakuwela phansi ufe ngaphandle kwemvumo kayihlo. Le nyoni ezingeyilutho ezingena value etheni, nokho uNkulunkulu uqaphe yonke into eqondene nokuphila kwazo. Ngeke zife kungakafika isikhathi uNkulunkulu afuna zife ngaso. Ngamanye amazwi ziyohleze ithola ukudla ezikudingayo, ziyohleze iphila. Noma ungayizingela ngesilingi, noma ungayibekela imgogo ufuna ukuyibamba, ngeke uzuyithole uNkulunkulu engakavumi. uNkulunkulu ugada ukusebenza komzimba wayo emlenyoni, ugada ukuthi ingaguli, ugada ukuthi ingabanjwa amakati, ingabanjwa ezinye izilwane nawe ungayitholi, ikuthola ukudla okudingayo, ikwazi ukuzala ibe nabantwana, ithole idleke, ithole izihlahla ezisafe. Wonke ama-details empilo yale nyoni encanyana uNkulunkulu wagadile. Akukho okwenzeka kuyona uyihlo osezulwini engazange azavume. Usebenza eyimpilweni zeyinyoni uNkulunkulu eyincanyana. Asike kuverse 30, kepha nani zibaliwe zonke inwele zekhanda lenu. Ngakho-ke maningesabi, nina niyayidlula imizwilili eminingi. uNkulunkulu enakekela inyoni ngaleyo ndlela, and azikho imangaliso ibonayo enyonini. Akekho hamba ayobeka inyoni izandla ngoba inyoni isiyagula mhlangane ibeke izandla ukuze ivuke iqinile. Akekho ayikho ifasting eshawayo ukuze inyoni ithole imqhakazo, ithole nokudla ezikudingayo ngendlela emangalisayo. Ayikho nemana eyehla ezulwini ukuthi inyoni zizodla. Kodwa uNkulunkulu uyayinakekela, ayikho kuyona efayo uNkulunkulu engavumanga without imangaliso. uNkulunkulu is heavily involved eyimpilweni zalezi inyoni. Usuke uJesu, nina maningesabi ngoba niyayidlula imizwilili eminingi. Noma seyihlanganisiwe ziyiningi le nyoni uNkulunkulu ayinakekela one by one, wena uwedwa uyayidlula kakhulu. uNkulunkulu oyinakekelayo uNkulunkulu okunakekelayo wena. Awudingi imangaliso ukuze uNkulunkulu asebenze empilweni yakho. Ukuthi ayikho into eyimiracle owake wayibona yakenzeka kuwena, akusho lokho ukuthi uNkulunkulu ukude nawe, akekho involved. Akudingi ukuthi kube nento eshaqayo engakazi ibonakale eyenzakalayo ukuze sazi ukuthi uNkulunkulu u-involved empilweni zethu. Ukhona, uyasebenza. Uma esebenza eyinyonini, kangakanani kithina esinevalue edlula eyinyoni uNkulunkulu osinakekelayo noma zingekho imangaliso. Niyalizwa iphutha abazalwane. Uthi verse 30, zibaliwe zonke inwele zekhanda lenu. Uyazazi uNkulunkulu. Kwabanye mhlawumbe zo-100,000, thina ziyancipha mhlawumbe ila kubo 80,000 manje zahlele enzansi kubo 50.
kwabanye sezaphela zipha nama ngizazi ukuthi zingaki kodwa uNkulunkulu uyazazi inwele ezisemakhanda ethu. Leyo nto indlela yokufanekisa indlela uNkulunkulu azi ngayo ama details empilo yethu nendlela asinakekela ngayo uNkulunkulu. Uma azi inwele ukuthi zingaki, wazi lama cells akhipha inwele ukuthi mangaki. Wazi ukuthi inwele ikhula kanjani, angazi nangwenza kanjani, umsoco umubodingakala ngizwe ukuthi makhona umsoco oshodayo then inwele zisheshe iqatha kwento efana naleyo. uNkulunkulu uyayazi leyo, uyazi ukuthi ukudla makungena kuhamba ngani ngamapha amathumbu, kuabsorbeka kanjani emthambeni yegazi, igazi ligijima kanjani lize liyofika kulama cells aproduce inwele. Wazi wonke ama details emzimba yethu uNkulunkulu. Wazi blood flow yethu. Wazi ukusebenza kwamaphaphu ethu masiphefumula. Wazi ukusebenza kwe-immune system yethu makunezifo, ama-infections esibanayo, izifo esiyitholayo. Bonke lawo ma-details uNkulunkulu uyawanakekela ukuthi wazi isibalo sey'nwele zethu. Indlela kaJesu yokuthi awekho ama-details omzimba wethu uNkulunkulu angawanakekeli, angawazi. Angidingi ukubona ishosha sisukuma ukuze ngazi ukuthi uNkulunkulu is at work. He is at work la emzimbeni wami, ingakho yonke into ifunction. Niyezwa kwathembekani? Ngithola umkhuhlane kodwa ngingafi ngenxa yawo ngibe ngcono. uNkulunkulu wazi ukuthi lamaphilisi engiwadlayo ayeswini angena kanjani egazini, uyowenza ahamba yothinta lapho kufanele athinte khona ukuze iphelele infection umuntu abe ngcono angafi. Manje unento etholakala emzimbeni wakho bakuprescribe into ezithize, yebo uyazidla lezi zinto ezithize kodwa uNkulunkulu wazi ama details okuphola komzimba nokululama komzimba, umzimba ulwe nezifo uwona. Siphila ezifweni lezi sijwayele ngendlela ejwayelekile ngenxa yokusebenza kaNkulunkulu. Asidingi ukuzwa kuthiwa ubekwe izandla wase wahamba umkhuhlane bese uthi bekuNkulunkulu ke lo. Cha, kuNkulunkulu ngidle angazi kudliwa nama antibiotics nani. uNkulunkulu owenza lo mzimba wami uresponde ngendlela efanele kulezi zinto engidlayo. uNkulunkulu owenza uzobona mayichaza lezi izinto, owenza lo dokotela akwazi ukudiscover ukuthi khona into enje engenza umzimba womuntu ube ngcono. Uyena owenza akwazi ukuthola isikhathi naye ngimthole sengqondweni, akwazi ukubona ukuthi ngiguliswa yini, anginikeze umuthi ofanele, ngibe nemali yokuthenga, mangimudla ngempela ungisize. uNkulunkulu is at work. Kuona wonke lama details. Asidingi isimangaliso bazalwane. Ukuthi azikho imangaliso manje akusho ukuthi khona eshoda ngakho inkosi engasenzeli khona. Zazi nenjongo yazo imangaliso. Khona izathu uNkulunkulu ayezenzele zona. Kwangasi inhloso yakhe ukuthi abantu baphile ngeimangaliso. uNkulunkulu akeve eminingi makunezimangaliso, emncane mazingekho imangaliso. So kunezathu esispecial uNkulunkulu asuke efuna ukusenza, njengokuthi kunezambulo ezintsha afuna ukuyiletha uNkulunkulu bekade ingekho into ebhaliwe, manje usefuna kube namazwi abhaliwe abantu afuna bawakholwe ukuthi avela kuyena, bese nikeza umbhalo lawo mazwi imangaliso. NjengoMoses siyamkholwa ukuthi amazwi awabhaliwe kwenza uqheleze u5 zayivela kuNkulunkulu, ngoba ubani ongakwazi ukuvula ulwandle abantu bahambe kulona. uNkulunkulu esiza le ndoda ivula ulwandle, ngiyakholwa ukuthi nekushoyo le ndoda uNkulunkulu uzoqinisekisa ukuthi ingasikhulumela amanga. Ufuna siyikholwe uNkulunkulu. Kuqhamuka umuntu kaIsrayeli efana nje nabanye abantu athe suka thelu indodana kaNkulunkulu, asimkhonze njengoNkulunkulu. Sazi kanjani ukuthi akusiuhlalo nje osuke ukuhlanye ekhanda lakhe? Sazi kanjani ukuthi umuntu simbonile efana nabanye abantu, ingekho into ehlukile ngaye uNkulunkulu? Bese uJesu noma ngingakholwe ngikushoyo kholwani, kodwa ngenxa yemisebenzi enibonayo ngiyenza. Imangaliso zinenhloso
yokufakazela izinto ezithize engajwayelekile uNkulunkulu afuna ukuzenza. Kanti siyindlela ejwayelekile uNkulunkulu afuna ukusebenza ngayo kubantu. Ejwayelekile yile asebenza ngayo kuthina manje. Ayichazi ukuthi inkosi ibude iqhelile, kodwa kunjengoba uNkulunkulu efuna kube njalo. Amen. Amen. Singabi ne-envy nokuthatheka masizwa abantu bethi kunemangaliso emabandleni abo. Beclaim ukuthi ziyasukuma ishosha kubona kuvuswa abafili abagulayo baphiliswa. Singezo sengathi khona okushodayo kuthina nxa abantu besho njalo. Akukho okushodayo, konke uNkulunkulu afuna sibe nakho nafuna kwenzeke emzimbeni yethu. Uyakusebenza emzimbeni yethu ngale providence ngale ndlela yakhe yokubala inwele nakho konke okwenzeka emzimbeni womuntu, ama-details akho uNkulunkulu uyakusebenza kuthina. Abayigcine imangaliso zabo. Futhi mase sikhuluma inyani azikho bangcwele. Azikho, azenzeki. Noma bangayimemezela bayifake kuma-poster baze bambise abantu ukuthi bafakaze ukuthi ziyenzeka, kodwa inkohliso. uNkulunkulu akasazenzi imangaliso ngesikhathi siphila kusona ngale ndlela ayesenza ngayo ngezikhathi zabapostoli, ngoba kwakunenjongo esiyafezela. Injongo ebalekile ukuthi silikholwe izwi lankulunkulu yabapostoli, ngoba sasolikholwa kanjani ngenye indlela. Lamazwi mafundayo abhalwe eMateyu ngami ngiyokholwa kanjani ukuthi ngempela ayizwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu wayenza into emangalisayo ukuze sikukholwe lokho. Amen. So ke iphuzu lami la ukuthi uNkulunkulu uyasebenza emzimbeni yethu. Asidingi umpostoli imbumbulu namprofethi imbumbulu ozosibeka izandla. Asishodi ngalutho. Okwesibili masiza kulezi zinto zokomnotho, ngoba ezinye izinto zozakuthiwa kwenziwa imangaliso ngazo lezi. Nalapho ngifuna ukukuvezela ukuthi uNkulunkulu is heavily at work. uNkulunkulu ubusy ukusebenza. Asidingi iprayer eyahlukile ezocisha ikweletu. Khona indlela uNkulunkulu asebenza ngayo ukuze inkinga zezikweletu zisolveke. Asidingi ukuthi kuthiwe kunesimangaliso ukuze sibone ukuthi uNkulunkulu unathi futhi uyasilekelela. Okokuqala nje, uNkulunkulu yena ocontrola indaba yokubikwa kohulumeni. Manje ngifunda amabisa ambalwa la mangakwazi ukuvula masinyane ungilalele. uDaniel chapter 2 manje ngifunda verse 20 wakhona. uDaniel wathatha wathi malibongwe igama likaNkulunkulu kusukela kwaphakade kuze kube phakade, ngokuba ukuhlakanipha namandla kungokwakhe. Uyaguqula izikhathi nezikhathi, uyasusa amakhosi abeke amakhosi, unika abahlakaniphile ukuhlakanipha nokwazi kwabaqonda ukwazi. uNkulunkulu yena osusa amakhosi abeka amakhosi. Opresident basuswa uyena babeka uyena, ominister basuswa uyena babeka uyena, abantu abasemaphalamende basuswa babeka uyena, abantu abenza inqumo ngokomnotho uNkulunkulu olawulayo ukuthi obani, nama-CEO nabantu bako-HR nabantu aba-interviewayo basuswa uNkulunkulu babeka uNkulunkulu, amakhansela amabhenki. uNkulunkulu lawula inqumo ezenziwa abantu, noma abantu bevota noma abantu bapromothane ngokwama-interview nokufunda kwabo, kodwa konke kwenziwa uNkulunkulu. Usho uDaniel, uNkulunkulu unamandla okunquma ukuthi uyawuthola umsebenzi noma uthola umsebenzi. Emabhenki kuhamba kanjani, umnotho uhamba kanjani, siyaceba noma sibampofu, uNkulunkulu ulawula wonke lawo ma-details ngendlela yakhe ongathi mawuthanda i-undercover, indlela efihlekile. Asidingi ukuthi kube nesimangaliso ukuze sazi ukuthi uNkulunkulu uyasebenza ukuze silekelele kwezomnotho. Niyazothandeka. Amen. Kungenzeka ngalutho okushaqisayo nokuyisimanga
uNkulunkulu usuke ebusy esebenza. Uyasebenza uNkulunkulu. Incwadi kaAmos, omunye wabaprofethi abancane lapha ngaseQuran Testament elidala. uNkulunkulu ulawula ama-disaster, izinto ey'ngalindelekile, ngisho ney'ngozi ezenzekayo. Uthi u-Amos chapter 3 verse 5, inyoni ingawela yini ogibeni olusemhlabathini uma kungekho ecushwe ngakho na? Unokhaka ungayisukela emhlabathini uma impela ungabambeli utho na? Lingabethwa yini icilongo emzini qede abantu bangathuthukeli na? Umuzi ungehlelwa yini inhlekelele uma engayenzanga usimakade na? Just like lezi zinto ebeyibala, inyoni iwele emhlabathini ngoba icushiwe, unokhaka usuke ugcume ngoba kunento osuyibambile, abantu banyakaza ngoba benza icilongo likhala. Kanjalo neyinhlekelele, ama-natural disasters, ama-earthquakes, ama-tsunami, iy'ngozi zey'moto, iy'ngozi zokudilika kwamabhilidi, iy'ngozi zokulimala kwabantu, nayo yonke into engalindelekile, o-COVID, okutholakala kwa-cancer, no-TB emzimbeni wakho, zonke lezi zinto uthi u-Amos asinakwenzeka usimakade engazenzanga. Nezwa zabantu. uNkulunkulu ulawula ukuthi obani abakhulumeli, ulawula ukuthi yini eyenzekayo ngesikhathi besabusa labo bantu kuzokwenzeka emnothweni, iziphi izinto abantu abangazazi kodwa izokwenzeka, izoqhamuka nini i-COVID, azofana namabhizinisi, iyophela nemisebenzi, nakho konke okunye okwenzakalayo abantu abangakuhlelile, abangakwazi. Yonke inhlobo yenhlekelele, ngabe into enhle noma embi, ilawulwa uNkulunkulu. Uyabona ukuthi uNkulunkulu angenza kanjani ukuthi ube nakho okudingayo noma ungabi nakho. Angalawula kanjani ukuthi kwenzekani ezimalini zakho investile ziyakhula noma ziyehla yini na? Ibhizinisi onalo liyaphumelela noma liphumeleli yini? Uyabona ukuthi uNkulunkulu ukulawula kanjani konke lokho, singekho isimangaliso esenzekile. Ilo mqondo engifuna ukuthole bazalwane, ukuthi uNkulunkulu uyasebenza empilweni zethu ngaphandle kokuthi kuthiwe kune-miracle eyenzekile. Asidinga ukubona iy'mangaliso ukuze sazi ukuthi inkosi ikhona phakathi kwethu futhi iyasebenza. Izithi incwadi yeZaga 16 ulawula ngisho kuzo abantu bakuthiwa ongene nje coincident noma i-chance nje yenzekile. It was by faith, abanye basho njalo. Uthi uProverbs 16 verse 33, unkatho lwenzelwa emathangeni, ekokhonto 2 unkatho kufana nokumuntu abantu mabegembula athathe idayisa lethathe iginqe shaya 6 bese wina amamiliyoni, noma bhale inamba zelotho zibe u6 vele iqondane kube ezakha wina amamiliyoni. Uthatha i-chance nje, flip of a coin, abanye basho njalo, heads or tails, flip bese iliphuma liyo heads or tails. Bona kwakuthiwa unkatho, umuntu wayithala phansi bese bayenza lento ababeyenza, sazi ukuthi kwakuyini. Uthi kuyapha sonke isinqumo salo sivela kusimakade, ukuthi idayisi lishaya u6 noma lishaya u3 noma lishaya u1, abantu besekhasino, uNkulunkulu odecide leyo nto. Ukuthi babephonsa phezulu icoin, lipina li-heads tails, ukuthi gcina kuhleleni phansi ukuze i-Kaizer Chiefs igade ngapha noma igade ngala. uNkulunkulu usudecide leyo nto leyo. Amen. Ngakho nalezi zinto wena ezenzeka empilweni yakho ubona ngathi iqondana izinto nje, uNkulunkulu usuke esebenza kulokho ukuqondana kwezinto, lawa ama-chance enzekayo wena obona ngathi izinto ezenzakele, uNkulunkulu usuke esebenza lapho ukuze afeze iy'njongo zakhe empilweni yakho. uNkulunkulu ubhizi ey'mpilweni zethu bazalwane, ubhizi ngayo yonke indlela, zonke izinto ezenzekayo kuthina zisuke zenziwe uNkulunkulu. Le nto yokufika emall ungatholi parking noma uyithole, uNkulunkulu usuke decide lezo zinto ey'njalo.
uthi uyafika esitolo sekuvaliwe noma ufice kusavuliwe uNkulunkulu uma lezo zinto ezinjalo ukuthi uthi uyapheca ubone umsebenzi oqondene nawe mawu-apply bayibone ngempela i-CV yakho noma futhi ngenzeki uNkulunkulu obuka zonke lezi zinto ezifana nalezo uNkulunkulu uyayifeza injongo zakhe kuwena kungenamprofethi ombeke izandla lo khulume izwi phezu kwempilo yakho whatever that is niyezwa bathandekayo ashoti ngalutho uNkulunkulu uphakathi kwethu wenza konke afuna ukufeza asidingi ukubona izinto ezingajwayelekile lezi ezijwayelekile zisandla sikaNkulunkulu uyasebenza uNkulunkulu ngendlela ejwayelekile ibizwa ngeprovidence leyo uma ufuna ukuyibheka ngamagama ka-theology so providence kuchaza ukusebenza kukaNkulunkulu engekho othukile wamangala kodwa inkosi ididiyela izinto undercover ukuze kwenzeke exactly lokho afuna kwenzeke izikhombiso omunye okushaqayo noma kwizenzo chapter 4 uzothi omunye ngiyakuzwa-ke yesu uNkulunkulu namaplans awenzayo kodwa-ke phela ngeke uvimbe ukuthi abantu kube nezinto ezimbi abazenzayo esuke ingekho emaplanini kaNkulunkulu abantu mabona-ke sikuphi isandla sikaNkulunkulu ukuthi umuntu angihlukumeze noma enze into embi kimina egcina ingilimazile empilweni yami umuntu aphuza dakwe adrive imoto abulala iy'ngane zami sikuphi isandla sikaNkulunkulu lapho zikhona phela izinto ey'njalo uNkulunkulu angayilawuli izono zabantu bese lencwadi ithi akusinjalo ngisho ukona kwabantu iy'nqumo bona abazenzayo noma be-accountable for iy'nqumo zabo kodwa uNkulunkulu ulawula nanokuthi yini abangayenza yini abangeke bayenze kwizenzo chapter 4 verse 27 kukhulunywa ngesono esidlula zonke izono ezake zenzeka emhlabeni isono sokubulala indodana kaNkulunkulu uthi verse 27 ngokuba kuwo lowo muzi kombi iJerusalem uHerodi uPontius Pilate nabezizwe nabantu baka-Israyeli bahlangana bamelana nenceku yakho engcwele uJesu owamgcobayo uyasikhumbula leso sikhungo lolo zungo lwakhiwa lawo ma-role players amaningi ahlangana ukuze uJesu agcinele ngesiphambanweni uHerodi khona akwenza uPilate kunokuthi apholde ijustice akhulule umuntu ongenacala efuna ukuthola isixuku naye wenza isinqumo sokuthi uJesu akabulawe abezizwe amaRoma amthatha ngempela umbethele esiphambanweni enza isono nawo ngokwawo abantu baka-Israyeli abafarisi izazi mthetho abaphristi abakhulu ka-Israyeli bamakhela uzungu babenomona ngaye amaJuda avuma athi mbethele ziningi izinto ezenzeka abantu bey'nqumela ukuzenza ngokwabo benza izinto eziyisono ukuze uJesu abulawe bese sikuvesi 28 bahlangana ukwenza konke lokho ukufeza lokho owawuyimisele ukuba ikwenze phambilini ngesandla nangecebo lakho ukuba kwenzeke uHerodi uPontius Pilate amaRoma uIsrayeli nabo bonke abambethele uJesu bahlangana bakwenza lokho ukuze bafeze icebo likaNkulunkulu lezi zinto abazenza futhi bayogwetshwa ngenxa yokuzenza lezo zono kodwa uNkulunkulu was in control wayengeka kula uJesu uNkulunkulu engahleleli ukuthi kube njalo ngamanye amazwi ngisho izona abantu abazenzayo inqumo abantu abazenzayo eziphambene nentando kaNkulunkulu uNkulunkulu is still in charge of ukuthi kwenzakalani ey'nqumweni abantu abayithathayo niyezwa into bazalwane ungayicabanga ukuthi ixoxo leminye imibuzo eyivusayo kodwa ivesi lisho njalo lithi ivesi uNkulunkulu uyalawula walawula ukuthi uPilate wenza sephi isinqumo walawula ukuthi abaphristi bamzonda uJesu bamfela umona bafuna ukumbulala wayitshela uNkulunkulu ukuthi indodana yakhe ayizizofa waprofesa kuIsaiah 53
inceku kaSimakade yofika ithwale izono zethu ngemvimbo yayo isiphiliswe. Wayehlelile ukuthi uNkulunkulu kwenzeke lokho. Wayengaqapheli ukuthi kuzokwenzeka noma kuzokwenzeka yini. Wayazi ukuthi abantu bayokwenza izono, wahlela yena. Ngakho ngithi kuwena, ngisho ama-details ukuthi abantu bakwenzani wena, alawulwa uNkulunkulu. Alawulwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ayikho indlela edlula le asebenza ngayo empilweni yakho angasebenza ngayo. Le asebenza ngayo uyena genuine man lo. Imangaliso imfakela ngayinjongo ezithize. Kodwa izinto uNkulunkulu afuna ukuyifeza empilweni yomuntu uyifeza ngalendlela engiyichazayo iBhayibheli elikhuluma ngayo. Ngakho masithi kumina abathandwa imangaliso kwakwenza isikhathi sabapostoli ukufeza injongo kaNkulunkulu ngaso asithi khona into enshoda ngayo. Asithi khona isikuphuciwe singasenakho. Bese sigcina silingeka ukuyofuna laba bathi siyenze imangaliso besikhohlisa. Bese uthi mawufika nje thuna malini. Awuzi women of God empty-handed. Bakukhuthuze ngoba uthi ufuna imangaliso ngokuthatha into eshoda ngawe. Phela. Akukho ngenani. Ithi ngibhaleka amaphuzu awuthu ukugcina wona amafishane. Lento engichazayo uNkulunkulu uma efeza kuwena unakekela umzimba wakho eyifweni nasekuguleni nayo yonke into engenzeka kubona. Uyenza ngama-means noma usebenzisa izinto ezithize. Ngakho kubalekile ukungahlali phansi ukuthi uNkulunkulu uyasebenza wena uzukwenza. So lento engichazayo ikhuluma ngendlela yokusebenza kaNkulunkulu esebenzisa izinto ejwayelekile ukuze uphile emzimbeni ungaguli idlakazi. Balekela ama-infections ngendlela okuthiwa sobalekele ngawo. Lalela udokotela udla medication akunikeza yona. Kulezo indlela zokusebenza uNkulunkulu ufeza injongo zakhe. Kulezo zinto ezenziwa wena uNkulunkulu achieve izinto afuna ukuyi-achieve empilweni yakho. Mangichaza ngokusebenza kaNkulunkulu ngeprovidence ngendlela undercover engabonakala engazona imangaliso. Ngikhuluma ngokusebenza kaNkulunkulu ngeenqumo wena ozenzayo. Ngezinto ezenziwa wena njengoba kuvela lapha ukuthi uJesu wabethelwa uNkulunkulu uJesu. Kwakuyintando kaNkulunkulu uJesu afe kodwa wakwenza ngesinqumo sikaHerodi, nesinqumo sikaPilato, nesinqumo sabaphristi abakhulu, nesinqumo sikaJudas. uNkulunkulu lendlela yakhe yokusebenza uyifeza ngendlela ejwayelekile. Ngakho yenza into ejwayelekile uNkulunkulu athe yenze. Ekwenzeni kwakho kanjalo uNkulunkulu uyofeza injongo zakhe. Kwezomnotho lalela abazali uma bethi hamba ufunda zimisele vuka musukulala jwayele ukusebenza kanzima hamba ufuna umsebenzi qala ibhizinisi emiya kuma interview zimisele umsebenzi owenzayo. Ekwenzeni kwakho lezo zinto uNkulunkulu uzoyifeza intando yakhe. Amen. Cela ukuvala ngamahubo 135. Ukubeka 135 ngifuna-ke ukuthi noma ngisho kanjalo bazalwane futhi ngikhuluma iqiniso kuyona ndlela kaNkulunkulu ejwayelekile le. Kodwa-ke uNkulunkulu wenza umathanda wakhe. Usangasenza isimangaliso. Engikwazi ukuthi akasabanika abantu iy'phiwo zemangaliso ngoba sithi isizathu salokho. Indoda ethi fikani ngo-5 ntambama niletha abagulayo kushaye ulayini ngoba izobe baphilisa iyanikhohlisa. Kodwa uNkulunkulu uthe asibathandazele abagulayo yena ngentando yakhe angazenza imangaliso amphilise umuntu. Abanye baphilisa ngendlela eyimangaliso indlela ejwayelekile ukuthi abanye uzobaphilisa ngamaphilisi nemithi abayidlayo nokugada kwabo ukungaguli nokudla kahle nokulayela odokotela. Kodwa-ke uNkulunkulu lithi leli hubo kuverse 6 135 verse 6 noma yini uSimakade ayithandayo uyayenza ezulwini nasemhlabeni emanzini nasey'nzulwini zonke. Ukukhuphula iy'nkungu emkhawulweni yomhlaba enze imbani ibe imvula akhiphe umoya ey'ngcwabeni zakhe. Ayikho into uNkulunkulu athanda ukuyenza angayenzi
indlela yakhe yokusikhumbuza khona amavesi kanje yokusikhumbuza ukuthi uNkulunkulu owenza noma yini ayithandayo ngeke umfake ebhokisini elithizeni. Ngakho ukuzwe abanye abantu obathembayo ngempela, abantu engeke basukele ngokuzama ukubamba abantu inkunzi beqamba amanga ngisengenzeki, umuntu akhulume ngento eyisimangaliso ukuthi yenzeka noma ngingazi ngena ubufakazi, kodwa uNkulunkulu angazenza into enjalo. Ingakho nathi siyithandazela. Uma odokotela sebethe isifo silapheki, abasazi benze njani, ngiyathandaza ukuthi iNkosi awenze isimangaliso la. Kuhle ukwenze njalo ngoba uNkulunkulu owenza noma yini ayithandayo. Hlezi uNkulunkulu athande ukwenza isimangaliso. Futhi mase senzile akusho ukuthi ngesiphiwo semangaliso bese ngizoshawula yini nginibeka izandla nonke. Nenze sure ukuthi ngiyawuma ngibeka izandla ngiphathe nemali. Kodwa uNkulunkulu angazenza imangaliso kakhulu. So ke masifundisa ukuthi ningayilindeli, philani ngendlela ejwayelekile, sesuke singasho kodwa ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukuzenza uma ekhetha ukuzenza. Sinifundisa nje ukuthi uNkulunkulu sambulela ukuthi kakusisi isikhathi lesi seyimangaliso, isikhathi sokwazi izwi lakhe, sikholwe bese siyaliphila ezimpilweni zethu, sethembe uNkulunkulu ukuthi asebenze ngale ndlela ajwayele ukusebenza ngayo, hayi ngeyimangaliso evela qwa kwi-history yendlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Amen. Asithandaze.